esifundazweni KwaZulu-Natal kwelikamthaniya eThekwini. uBongani Mavuso obebuye aziwe ngeqhawe wazalwa ngo-1976 eDumbe enyakatho yesifundazwe. Waba ngumethuli wezinhlelo zezindaba emsakazweni uKhozi FM kusukela ngo-2004. Umndeni wakhe umchaze njengomuntu obelimele iqiniso futhi ezwana nobumbano. Izinto uma ngabe ebona zingahambi kahle ubengayona indoda elala endleleni ubekwazi ukuthi umuntu akhuluma amtshele iqiniso. Ngigayele ngizothe, ngembathisa amaqabunga ngizothe, ngibe mbalabala njengengwe yasemaqeleni. uMavuso uphinde-ke wazakhela igama emkhakheni eyehlukene njengoba abebuye abe ngumculi futhi abhale izinkondlo. Abebesebenza naye kule mkhakha bathi baqemeke engeqiwantwala. Whenever nginenkinga khona bengazi ukuthi ngifonela yena and wasifundisa ukuthi icraft yethu lesiyenzayo sabafana abancane singayithatha kanjani ukuyenza ukuthi bekudle emakhaya. Isimo sasemakhaya ethu sishintshoyo. Oza kwabo ophikweni lwezindaba kwa-SABC bathi ubezimisela kakhulu ngomsebenzi wakhe. Ubesephethe ke ithimba leli ke lezangempela sonto nala ifike futhi kukhona ke wenza ke izimanga izibalo ke zenyuka. Ngikhumbula ukuthi ke kamuva nje kwizibalo sasigcina ke ukuzibheka zazibalela la kwizigidi ke ezimbili. uMavuso ushiya ngemuva abazali bakhe kanye nomfowabo uzokufihlwa ngomgqibelo eThekwini. Hleze bazothe lapho befika kwenhlupheko. Sondela salukazi esimabhadubhadu ngikhongozela ubuhlakani bendalo. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisezindlini zokusakaza eThekwini. Ngembathisa amaqabu kusenjalo abake bayibamba neqhawe emsakazweni bakhala bayazithulisa ngemva kokwedlula kwalo emhlabeni. Insizwa ebenza ke umsebenzi ube mnandi ube lula ke lapha na ke e-studio 2 ngokunjalo ke nase newsroom eThekwini sithi ke umphefumulo wayo ngathi ke ungalala ngokuthula. Ebuthakathakeni kade nabo ngicabanga ukuthi uNkulunkulu umphumzile. Kubhlungu kumndeni, kubhlungu kumsakazo nakubalaleli kodwa ezinye izinto sithi uNkulunkulu uthathile, uNkulunkulu swekazi ukuthi wena uzofika nini emhlabeni uphinde futhi uhambe nini emhlabeni. uMavuso ubengagcini nje ngokuba inkakha embhobheni kodwa ubengumbe ogwansile njengoba ubeselula isandla kulabo abafuna ukuncela ulwazi kuyena. Umuntu okwazi ukuthi uma ngabe udinga eseluleko esithile uzomshayela ucingo azinike isikhathi sakho sokuthi akulalele akweluleke ngalendlela ofisa ukwelulekwa ngayo noma ngabe ungena emoyeni uzokhuluma naye obungena vele usuhambela phezulu ekuteketisa ekubiza ngentatheli esimkantshubomvu nawe uzibone nje ukuthi cha waze wamkhulu. Phakathi kwezincwadi ezabhalwa uMavuso kukhona ethi The Undying Spirit of a Dead Man nethi zibuyela ezimpandeni. Usungule inqwaba yemkomelo yezindondo futhi wavumbulula ikhono ezimbongini ezihlonishwayo okubalwa kuzona uSiyabonga Mpungose noMagcwabe Mabaso. Ubebuya benengosi yosonkondlo ohlelweni likaDudu Lady Dikhoza ngolwesihlanu iBack to My Root. Ulale kahle Mavuso sohlala sikukhumbula. NginguCalvin wakwaDlula endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli.